Ena hair, a butter constipation, ena a TV, ena lemon. Bang! As quick as a papa, kill hair. Bang! Chessel! Bang! Hey, papa, hey, my baby, oh, hey, papa, you, papa, you, my baby, oh, hey. Ai, mafukeni bekara. Uyabona kutini? Mangabele zimbambo lezi zikafaro kuti ziyakukalisa. Ngono wazibeka panzi lapho. Zimbambo zikafaro? Kimfyo? Ai, mafukeni. Kunini waroku wakhwepa nje so waroku wazikhwepa so. Ai, suka. Oh! Obuka katareya kai. Munna, kirikiloba pala Standard Bank Arena. Ha! Ubulele bheka la. Uyalibona ikhanda lami linjani? Uyalibona ukulibona na? Nineqwele bo? Hayi uthi pho baba kusho ukuthi umuntu ongakwazi ukukunda uwe. Wena kuba ubukwazi ukukunda ubuzolibhoba ikhanda lami ngemithi yakho njengasema hairdressing salon. Hayi mina ukunda ikhanda lami ngathi uphala ingulube ehlathi. Hey wena, ngibhedeni mina yazi. Wena uyofunisha isikopho. Ngikuhlala ngigcwele uphenyane. Awungathi nginophenyane baba. Njoba ngilapha ke nje ngizolanda imali yami ongikunde ngayo. Ngikwazi ukuyozelapha lento ongenza yona. Isichijo phela lesi. Usangene, yangizwa? Ucabanga usebenza mali. Usongele ukuthi ekhanda lakho. Sengiyabona ukuthi vele uyayiqhaga le mali. Awufuni nayo. Angiqhaga le mali, ngiyisebenzele. Yabona wena, ungezwe kolo suku lami namhlanje ngezwe lawo. Phuma uhambe lana. Alikusazi sagila sami lesi. Uthathe leyo mali. Ngikupha yona. Hey, Mandunda. Renyama imnandi impela. Kakhulu. Wanje hajilo nje. Hajilo. Oh. Baba Makiza. Hawu. Wangena nje ukwatile nje nebuso bakho bufana nalento bathini iqoqo yini ndaba Ukuthi ngibhedela wena. Ngibhedela lo mfana engikwenza. hawu ibani yona leyo karazeke Umuntu mfana engikhondi zona lana. Uthi uneqwele libangwe mina. kodwa nawe nyazi uyathanda kulwa nemakastamende wakho man hayi Uma idelela ngenze njani? Uthi ngibambe iqatha la wena. Yebo, wona kadelela amakhasimende ethu. Kodwa ke phela madoda akithi kufanele siwahloniphe. Ukuze phela egcineni aba bahlobo bethu abakhulu. Inyaniso leyo mntakwethu. Kodwa man apeva. Hey. Ubukele wekhabazela. ya waqinisile wena magwani ngaleli qinisa lakho Phofu nabelungu bayatsho bathi the customer is always right. yeah that's why nami nithanda amakastamende wami niwanika qhwakaza kuthi azokwazi ukuthi yenze abuye lapha Nisho ukuthi uma ngibagunda mahala bazobuya. yeah kufanele wabanika qhwakaza yekugunda hey nale nyama yakho naseyipelile thini lande enye Ayikho lento isho wena Shilwana. Uyabona amakhasimende abaluleke kakhulu. Ngisho uhulumeni imbali uyakwazi lokho. Ukuthi umphakathi njengoba ungaka nje
iwona ngamakhasimende akhe ngoba iwona okhokha intela Awu. Ciao. Kanti awuyazi wena ukuthi wotsotsi laba yiwo ma-suspect. Suspect? Yeah. Awubona amaphoyisa mawababona. Athi, hey, nangu, suspect. afanele kusho njalo weshilwana ngoba phela na wadla ngabo yabona bangapheli igebengu phelile umsebenzi emaphoyiseni Amazwe. Igama lelo. liyatsiba hore di-customer tse ditsotsi ke bo mang di-customer tse ditsotsi he ke bo bari bakaka dimaumau dialatalata dimpara diyelela Njengawe nje mafukwana. uclever ntoni wayesiwa ke inhlebo yena nje hayi mvukeka oclever mna ndiyabazi ngizawubabona phaa eNoord bathi tada uze yesas ngulube spy athethi mpe tot wanneer hy lag era Ciao yake. Oh, ya, ngena phakathi. Hey man, uyazi nina manifika etrabuni man. Nifuna ini man? Salmonani. Ya man, siyanibonela nifuna ini. Cela makhatho namabi. ha safika sekudliwa kuthiwa uma indoda ifika kudliwa inyama ubofaka isandla Yeni. Yeni. Ngene isifoseni nyama yethu zani faka isandla indawo. Fante sifakile isandla ngabona Kawazani. Bayisala bafana. liba ya akunjani lo baba uyabona sifakile isandla singadla kanjani kodwa singasifakanga isandla akazazi sizulu lo baba angazi nokuthi wazalelwayo usubheka la wena ungasasisho ukhabazela uqonda ukutshela ukuthi wena nalomnganyana wakho anali igunya nemvume lokuzodla inyama yethu ningayithenganga ningazi ukuthi ivelephi mani Kanti kahle kamhlophe ukuthi yonke inyama ivele ebhusha ngaphandle kokuthi leyenge niyithathe eplazini lebhuni nayiletha la toaster okungemthetho Emanen, yimameleni lento ithethwa ngumagubane. Ngoba sayithetha ngumlomo. Batshele cha. Batshele. Umuntu obhondi igazi ngegala lami leli. hayi-ke baba Mkhize ngabona le ndaba ekhulumayo inzima kakhulu yenza kubila igazi ujula kumtsitsile endodeni Awumkhize, wena ukuthi inywele zami zivele zijike-ke zifane nezelasta-ke manje. Meshane. Nasi umhlola kaJames Bo. Jen, yes man, niphezu kwantoni kanye kanye? awuthule mani wena as far as I'm concerned usho ngobubi yeza nalamakhathuni noma asiwathengi ngemali ethengayo siwathenga ngemali ethu yokugwakaza wena Hey, iwe nasibeka. Anitsheli, uke wayibona phi wena gqwakaza ithengisiwe? Futhi uyithenga nemalini? vele alithengwa ibhamama igwaqaza lethu-ke lena Hey, bheka la, mina ninandaba neligwaza. Kodwa kusele nje, aniyitholi le gqwakaza nale cartoon niyifuna. Nina, hambani nje. oh wena silwana singamakhasimende akadala ususitshela ukuthi awufuni ukuthi usinikeze igwaqaza awusafuni usinika lutho ngiyakubona Hey, ayisebenzi lento wayikhulunyayo man. Kona manje niyadelela nidlakudla kwethu lapha. Yiyo igwakaza le. Hayi, hambani man. indaba yokuthi sininde uzosinike ayisebenzi wena chirwayo futhi awunaqiniso wena hey senikhulume kwanele Hey! Come on. Come on. Hey, bazodelela lapho. Bengicela ungithelele ifull tank.
Sultan. Mara kulia enda Phela mfuna uyindoda manje ngizobona iplan manje ngizobona ukuthi wenza. Hey mama. Kunini sihamba? Yini ngathi awazi la uya khona? Bebangilayela. Bathi ezola emndeni naseyitolo. Ezola emndeni ngaseyitolo. Mama sekuhlwi. Sengize ngiphelelwa nepetrol. Hayi ngibona ngathi ngizokubisa emaphoyiseni. Wona azabona ukuthi enza njani ngawo. Akungcono ke. Ungithatha ungisoka umkhwenyana wami ehostel eroom number 8 emzini weinsizwa. Ehostela. Yo Majida. Eish.